Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuba sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa. Abangenawo amaBhayibheli sizocela kuba ni download amaBhayibheli kuma mobile devices enu enwaphathayo, ama laptops noma ama tablets noma ama cell phones kuma app stores, kuze sonke sizofundisisa kanye kanye sibe nokuqonda lokho umoya ongcwele akufundisayo emabandleni kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi, yena oyindlela neqiniso nokuphila. Bazalwane, kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ngenxa yokuzwa okuhlukile kunalokho ofundiswa khona ngaso sonke isikhathi mawuhlanganyele nabazalwane, nalabo uJesu Kristu esekunikezile isambulo ukuba usithule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuphenduka ziphile impilo yobungcwele njengoba umoya ongcwele esihola ukufinyelela eqinisweni. Siphile ngobungcwele sikwazi ukwahlukanisa okungcolileyo nokuhlambulukileyo. Ukuba niphumane nathi kule mniningwane engizoyishiya njengamanje, ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosii.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosii.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Balaleli, izintshumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise lokhu umoya ongcwele akushoyo kuwo wonke amabandla kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button kuzo zonke ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela ebungcweleni nakwinhlanzeko ngezwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa futhi nokusharisha ilink nezihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nidumisa nithi dumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, kuze wonke umuntu ahlolisise lokho asuke eshunyayezwa khona nasuke efundiswa khona kube kuyafakazelwa imibhalo engcwele njengakho konke sifundiswa khona sishunyayezwa ngakho ufakazelwa imibhalo engcwele nomoya ongcwele uyafakaza kunembeza wethu. Bazalwane, ku-YouTube sharisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda ethu sibonge ubaba wethu osezulwini nokuthi izwi lakhe lihlabe ngaphakathi kithi ukuze kube libe yimbewu yona edala ukuthi sithele imisebenzi yokulunga, sigege esonweni kepha siphile impilo engcwele. Ake sigobise amakhanda sikhuleke. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe empilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla izwi lakho Nkosi uJesu Kristu. Usithethelela amacala ethu, usiphe namandla nathi siyabathethelela bonke abasonayo, singangeniswa ekulingweni kodwa usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela nonke balaleli kuzo zonke indawo enilalele kuzona. Yamkelani umfowethu umhlengi Zondi ozobe sihola ngezwi umoya ongcwele ekhazumuliswa kule ndawo, yena ungumqali nomphelelisi wempilo zethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyanamukela, siyanibingelela kuzo zonke indawo enikuzo. Amen. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila okukonke kungaye, nodumo nezibongo nokukhonza kubheke kuye. Siloke sithule bona ubufakazi ngawe imbhalo ukuthi munye uNkulunkulu, akekho seduze kwakhe,
akekho semva kwakhe, akekho ngaphambi kwakhe, futhi akekho obonisana naye. UNkulunkulu oyedwa ozimele, owenze konke ngamandla akhe. uNkulunkulu ukwenze konke ngamandla akhe, akhathali noma ngabe yini kuthiwa yenziwe. Eyakhulunywa abaprofeti babenza izwi likaNkulunkulu. Uma kufika izingelosi ziza kubantu zokhuluma nabo, zilethe umyalezo kaNkulunkulu. Ayikho ingelosi ezimele ezenzele okwayo. uNkulunkulu uyena obeke zonke izikhundla emhlabeni nasezulwini. Angikhathali noma ngabe yini esiyenzayo, kungamandla kaNkulunkulu. Ukuba akukho ngaye ngaba sisekho emhlabeni. So amandla akhe angangomusa wakhe nokubekezela kwakhe nothando lwakhe. Amen. Konke kwaNkulunkulu kukhulu. Kepha thina abantu sinikile ingcosana ukuze sokwazi ukwenza lokhu okuyintando yakhe. So uthando lwethu ngeke ludlule uthando lukaNkulunkulu. Angikhathali noma ngabe kuthiwa ubani. Ngeke uzukwazi ukunikela ngale ndlela uNkulunkulu anikela ngayo kuthina. Unikele umhlaba, wanikela ukudla, wanikela imvelo, wanikela ukuphila kwaNkulunkulu, kepha ukunikele kuthina. Wathi masizalane sani. Uma sisiphelile isikhathi sakho sokuphila ngenxa yesono esangena ngo-Adamu, uyakuthatha ukuphila kubuyisele kuyena. So izilwane-ke imphefumulo yazo ayiye ezulwini. Eyabantu kuphela imphefumulo ezulwini. Ukuba incwadi ya-Ecclesiastes basikibiza ngesiNgisi. Incwadi yaMshumayeli isho njalo. Uthi ubani owaziyo ukuthi uma umuntu efa noma isilwane, ukuba uma umphefumulo womuntu esefa uyaphakama uphindela kulowo owunika. Ukuba lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi uCommander wayala ukuthi makube khona izilwane zasendle, zaphuma phansi zonke izilwane zasendle. Kepha mase kufika kumuntu usho nje kucace ukuthi masenze umuntu ngomfanekiso wethu, asifunze ngakho konke. Bese ayambumba umuntu bese aphefumulele kuyena umphefumulo wokuphila. So ingakho kuthiwa umuntu ngokaNkulunkulu, bathi konke kuvela kuye, kepha umuntu wakhiwe ngumfanekiso kaNkulunkulu. So umuntu ongathi umuntu wakhe uphume emfeneni noma kwinkawu, lo muntu uyadelela, udelela uNkulunkulu. Amen. Amen. Akukho ukuqonda kuyena. So siyambonga uNkulunkulu ngothando lwakhe olumangalisayo namandla akhe amangalisayo. Uthi uNkulunkulu usithanda sonke. So nathi masifunde ukuthanda bonke abantu. Thina abantu esizingcwele kakhulu singabandlululi. Masithande nabona labantu abayizoni sibabingelele njengabo abanye abantu bonke. Ngokuba ilanga lakhe likhanyela thina nabo, alikhanyeli kuthina kuphela kuthiwa singcwele ilanga, likhanyela wonke umuntu. So uthando lukaNkulunkulu luhambisana nentukuthelo yakhe ke ephenjwa yithina abantu. uNkulunkulu akaze ayiqala intukuthelo. Yithina abantu esimprovokile, samcanula, samchukuluza ngezenzo zokungalaleli izwi lakhe. uNkulunkulu akaze adale ukuthi asibhubhise. Akasidalelanga ukuthi asibhubhise. Usidalela ukuthi sibe nokuphila kube kuningi kuqhiqhiwe. Kepha ngenxa yesono esesitholakala kuthina, uNkulunkulu umusa wakhe usawandisa ukuthi angifuni ukuthatha umuntu emhlabeni engazange alungisiswe. Kepha umuntu uza kuzikhethela ukuthi uyafuna yini ukuthi apheleliswe. Ukuba indlela lesinikiwe indlela le ekumele sambe ngayo ephambi kwawo wonke umuntu, hayi ukuthi ifihlakele mhlambe ivezo kwabanye ifihlakele kwabanye, iphambi kwethu sonke indlela. So wonke umuntu uyazikhethela indlela. Ingakho sineBhayibheli. iBhayibheli iyona indlela, ayikho futhi enye indlela. uJesu Kristu uyindlela neqiniso nokuphila. Izwi lifike ngoJesu Kristu. iBhayibheli likhona ngenxa kaJesu Kristu. Amen. So anginakuzakhela mina ukulunga kwami eceleni ngizibona ukuthi ngilungile ngoba naku ngenza lokho okuzwakala kamnandi enyameni. Fanele ukulunga kwami kuhambiselane nokwamoya ingcwele. Ukuba kusho ukuthi mina ngiphila ngezwi lakhe, yena uyaphila kumina. Ukuba ngaphandle kokuthi ngizwe izwi lakhe ngilenze,
bese ngizibona ngilungile. Ithi incwadi khona indlela ebukeka iyinhle emehlweni omuntu kepha isiphetho sayo kungukufa. Zonke izindlela zomuntu zimhlophe emehlweni akhe kepha isiphetho sakhona kepha uNkulunkulu yena ukhala imoya. So anginaki uzilibazisa ngizitshele ukuthi hayi mina ngilungile. No, ukulunga kupheleliswa yilowo ohlola imimoya. Glory to God. Yes, Jesus. Ezolonto le. Ukulunga kupheleliswa yilowo ohlola imimoya. So uma ukholwa mekuthiwa ke thobelanani nithandane akusho ukuthi zincengele kubantu. Brother Minenke, yala. Akusho ukuthi zincengele kubantu. Akusho ukuthi zenze isiwula. Iba lithi iBhayibheli ke thobekani njengamajuba. Kepha bese nehlakanipha njengayinyoka. So fanele ube nenhliziyo yokuqonda, ube nokuhlakanipha kaNkulunkulu. uJesu Kristu akazanga la ukuzoba isilima, wezela ukuzogcwalisa ukuhlakanipha kwasezulwini. So thina fanele sigcwalise ngalo moya uJesu Kristu nawo. Sigcwalise ngale ngqondo uJesu Kristu eyayikuyena. You understand? Ukuze sipheleliswe njengaye. So simele ukuthi sazi ukuthi uthando lukaNkulunkulu lubanzi lujulile. Futhi nathi uma sifuna ukuhamba leyo ndlela kumele sifunde ukuzinikela njengoba naye enikela. Sinikele izinhliziyo zethu ezwini lakhe, not unikele ngale ndlela wena ofuna ngayo. Unikela ngale ndlela leyo uNkulunkulu afuna ngayo. Sikhathele abazalwane abangabazenzisi. Like sikhathele. Sikhathele abantu abazilandulelayo izono zabo. Sikhathele abantu abangafuni ukuhlambulula izinhliziyo zabo. Bethi bayakholwa. Abona amakholwa lawa abazenzisi. Amakholwa ngempela ayafunda ukuthi kusho ukuthini ukuhlambulula inhliziyo yakho. Kukhona inkonzo yenhlambululo, not ukuthi uyofakwa emanzini kuphela. Ukuthi nje ume phambi kwabantu uvume izono zakho, usho bekhona umuntu onenxa naye lapho phambi kwabantu. Ukuze kuhlambuluke inhliziyo yakho, emva kwalokho uzowuza umthwalo uzophunguka. But inkonzo yenhlambuluko ayisekho, sekukhona inkonzo yemvuselelo engazi imvuselelo phambi ngaphi le. Jesus. Angazi noma niyazi inkonzo yemvuselelo eBhayibhelini. No. But ke leyo ukuthi hlambuluka usho uJesu ke ubusisiwe ohlambulukileyo enhlizweni yakhe ngoba uyakubona ubuso kaNkulunkulu. Amen. Uma umfowenu okona hamba uye kuyena uyokhuluma naye yokusho ukuthi uyohlambuluka. Mekuthi akakuzwa biza omunye. Mekuthi akanizwa hambani phambi kwebandla. Ukuba okuboshiwe emhlabeni kuboshiwe ezulwini. So nina abazalwane uma ningafuni futhi ningafundi ukuhlambulula izinhliziyo zenu onembeza benu niziboshwa. Unesibindi sokukhuluma inkinga yakho nomunye umuntu komunye umuntu. Kepha iBhayibheli lithi hamba uye kuyena wena wedwa. Uma engakuzwa biza omunye azobufakazi. Wena uthi awukuyokhuluma komunye umuntu wena. Nami include yazifaka lapho fanele ngifunde lokho. Hayi ukuthi ngizibone ukuthi ngingcono mina. Amen. So wonke umuntu othi uyakholwa fanele afunde ukuhlambulula inhliziyo yakhe. So singabona meeting 10 times a day. Ukuze kulungiswe inkinga, ukuze kuphume umngcwele kuphelele la. Mawucasulwa ama-meeting abantu abangcwele ukuhlambulula kwenhliziyo nokuhlambulelana, futhi manje wena ulo moya wokufuna ukuthi ube nenkani uyakubusa. Kanti silwa nawo lo moya lo. Kumele sifunde ukuthobelana, kumele sifunde ukuthandana ngokweqiniso ke manje. Hayi ukuzincengela. Hayi ukuzenzisa. Ukufunda ukuthanda umuntu ngokwenhliziyo. Njengoba uJesu esithanda. uJesu sithandile singakobi khona. Mase sidala usidalela ukuthi ke sizophila impilo yokungcwele sihambe ngothando phambi kwakhe. Siyanibingelela abazalwane egameni leNkosi uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abangcwele abaphatha izwi lakhe ngokungcwele. Siyambonga uJesu Kristu abapostoli bakhe abangcwele abaphathisa isiphiwo sikaMoya oyingcwele wathi abamba ushumayela izwi likaMoya oyingcwele baphendula abantu beze ebungcweleni egameni likaJesu Kristu. iGospel ishunyayela egameni likaJesu Kristu, hayi likaShembe, no, hayi likaMaria, no, hayi likaJohane uMbhaphatisi, no. uJohane uMbhaphatisi wenza azofakaza. So ke asikwazi ukushumayela egameni lakhe, asikwazi ukuphendula abantu egameni likaJohane uMbhaphatisi. Johane uMbhaphatisi akaqalanga bandla, kepha wenza uzofakaza lokhu ayibonisiwe ngaphambilini ukuba yena eze.
So manje bese sizakhela indlela zethu sesinabantu iBhayibheli likhuluma ngokuthi singakhonzi iBhayibheli likhuluma ngakho ukuthi singakhonzi imikhosi yasezulwini. Imikhosi yasezulwini mekhuluma ngomkhosi ikhuluma ngezinto ezakhiwe ezulwini. Umuntu, inkanyezi, izingilosi, izilwane noma ngabe yini. Noma ngabe inyanga kuthiwa singakhonzi. So sifanele ukubiza igama elilodwa lemhlabeni njengamanje. Kuthi waziwa yena njengoNkulunkulu, waziwa njengoJehova, waziwa njengonguye kunguye. Manje usaziwa ngegama uJesu Kristu. So lelo gama leli lona limile uthi alikho elinye igama elingaphezulu kwamagama ngaphezulu kwalegama leli esinikiwe lona uJesu Kristu. Jesu Kristu uyinkosi. Alikho futhi elinye igama ungaphinde ulithole. Angikhathali ukuthi ngabe ufunda yaphi incwadi. Uma ufunda iQuran ungakhulunywa ngoJesu Kristu ukuthi uyinkosi futhi ufanele sikhuleke egameni lakhe utukile. Uma uya kaShembe kuthiwa ke thandazana egameni likaShembe ngoba uyindlela leyo nikhombisa ukutuka ngoba akho iBhayibheli elikhuluma ngoShembe. Uma uhamba iRoman Catholic Church befike bethi lapha yana yethi Maria asifuni lonto ngoba yikho iBhayibheli uJesu azangasifundisa lonto. Uthi asithi baba wethu osezulwini. Uma ukholwa kuJehova Witness noma ufakazi bakaJehova belokhu bethi Jehova bengafuni ukuthi ke Jesu Kristu utukile. Ngokuba fanele simbize uJesu. Kuyena yonke imimoya uJesu uyena ofika kwabiza amadimoni wakhipha kubantu. Wathi nani uma nobani ekukholwa egameni lami uyakwenza lokho. Nangaphezulu kwalokho futhi uyokwenza. So uzona zonke izinto kuthiwa sizenze egameni likaJesu Kristu. Noma ngabe siyadla noma ngabe siyabusa noma ngabe siyaphuza noma ngabe siyenza asenze egameni likaJesu Kristu. So ayikho enye indlela. Futhi ayingeke izibe khona enye indlela. uJesu Kristu uyindlela neqiniso lokuphila. Uma sishumayela egameni likaJesu Kristu. Asinanazi. Ukuthi ke siyafuna ukuthi sizame mhlawumbe ukucompromise, asicompromise. Simele kulesekela. So indaba isekutheni makufundwe uhlambululuka inhliziyo yakho. Ukuba uma ungathetheleli nobaba wakho osezulwini ngeke azakuthethelele. Ukuthi ukugcoba uzwane mthethelele. Nginalento engqondweni yami engihlezi ngiyipractice ngiyicela uNkulunkulu ukuthi ngicela ukuthethelela ngaphambi ukuthi ngoniwe. Ukuze ngezulindi ukuze ngoniwe kona ngizothi ngiyathethelela ngoba kunzima ukuthethelela. Tshele ungajwayela ukuthethelela. Ungajwayela ukuzitshela ukuthi wena ufuna ukuthethelela. Ngisho wakuthiwa umuntu ukonile wena awenzanga lutho. Lithi iBhayibheli imthethelele. Kwenziwa yini kuthiwa mthethelele? Ngokuba lithi iBhayibheli akakwazi akwakwenzayo. Akekho umuntu ohambe ukukhanyeni ozobona umfowabo bese yena azibone elungile. So uma ke esebonile ukuthi wonile kuwena ezocela intethelelo kufanele kumthethelele. Ongiphi incwadi? Ngithi incwadi yaMathewu sahluko 5. No, sahluko 6. Ekhuluma from verse 21 mengaphosisi. From verse 21. Ngokuba lapho kukhona ingcebo yakho nenhliziyo yakho iyakuba khona lapho. Yes sir. Isibani somzimba yiso. Isibani somzimba yiso. Ngakho uma iso lakho lilihle. So uma ke iso lakho lilihle uzakukhanya umzimba wakho wonke. Lalela ke ngikusize futhi la. Uma ihlo lakho lilihle. Yini oyifida ihlo lakho? Ngabe uyifida ama-movie, ngabe uyifida ezemidlalo kuphela, ngabe uyifida ezocansi kuphela, ngabe uyifida izindaba kuphela. So ngaleyo ndlela kuzoba ilokho okufaka esweni lakho okuzokwenza umzimba wakho ukuthi ube yileyo nto leyo. So uma ke iso lakho ulifida izwi kaNkulunkulu kuthiwa umzimba wakho wonke uzakuba isibani. Do you understand? Incwadi ngokukaMathewu sahluko 6 verse 22. Go ahead. Isibani somzimba yiso. Isibani somzimba ngokuba yiso yilona elibona yonke into ezongena kuphi emzimbeni wakho. Ngeke uzubone ngamadlebe. Ngisho ungezwe ngamadlebe adelela ukuthi njengoba ngikhuluma ulalele noma kuthiwa ungibona uzwe. Kepha ngeke uze ukwazi ukubona ngamadlebe.
Ingakho kukho kuzona zonke izitho zomzimba ezikhona emzimbeni zonke zibalekile. Ngabe uzipho libalekile ngoba manilimela uzipho kunezinto ongakwazi ukuzenza. Amen. Mawulimele lapho uqukula awukwazi ugqoka isicathulo futhi awukwazi ukuhamba kahle. Ngisho ushayeka indololwane ngathi ayibalekile bese ishayekile ngeke usakwazi ukwenza izinto ezithile ngeke usakwazi nje ukufukula. Amen. Bevaleka amadlebe abantu bangakhuluma ngawe ukhona la. Ungezwa ukuthi wena nimehleka na uhleka ubani uzenza isilimo. Ushaya ngathi uyezwa. So asikho isitho somzimba esingabalekile. Kepha iso ngokuba lona liyabona into elibonile iba isithombe ehlala kunembeza wakho iso. So konke okubonayo ngeke uzuphuphe ekhayeni ungakazuye. Ungitshele uma uzwa kwaphuphe ekhayeni ungakazuzuye unless wawuhlwithiwe ke. Hallelujah. But ngeke nje uzuphuphe ungaphupha zonke indawo ozaziyo. Mawuphuphe indawo ngeke uzungitshela kulo ndawo uyayazi ukuthi kuphi ngoba uzophupha indawo uzothi angazi bekikuphi lapha yana. Amen. So konke okubonayo njengoba kuthiwa masiqaphele izinto esizibukayo ngamehlo nencwadi yamahubo iyakufakazela lo nto le ukuthi singabukiswa singakuthathi ihlo lakho linamathisele ezintweni ezingamdumisi uNkulunkulu ngokuba lezo zinto zizoba isithombe esizohlala kunembeza wakho bese sihlele sosithombe kunembeza wakho sesizobuya ebusuku lo moya lo uzobuya ebusuku uzolokudlala lokubuka abantu besifazana abanqunu uzofika ebusuku azokusejusa lo moya leyo Because ngisho wabubuka isithombe but lo moya uzophenduka into enyakazayo lelo demon lizobuya lizonyakaza phambi kwakho likwenza ukuthi wena uvuke ungimanzi ekseni ukuba yini uzitikile ngokubuka into engcolile. Amen. Lord Jesus. Isibani somzimba yiso. Yes sir. Ngakho uma iso lakho lilihle, So qaphela ukuthi iso lakho lifaka ini. uza kukhanya umzimba wakho wonke. So umzimba wakho wonke uza kuba ngcwele ngenxa ukuthi wena emehlweni akho kungena amagama angcwele. Amen. Kepha uma iso lakho lilibi, Uma iso lakho lilibi uza kuba mnyama umzimba wakho wonke. so uma ufida umzimba wakho ngokubuka ama movie kuliwa kuhletshwana kuyaphingwa kuyafetshwa kuyadaka utshwala kuyabhenywa nawe lo moya ngeke kungena. Lord Jesus, yes Lord. Qhubeka. Ngakho uma ukukhanya okukuwe kungubumnyama. Yes sir. Ubumnyama bukhuli kangakanani. Awuzwe khona ukukhanya okukhazimlayo. Khona ukukhanya okungubumnyama. Yabona ubumnyama kungukukhanya nabo obumnyama kodwa. You understand? Go ahead. Ngakho uma ukukhanya okukuwe kungubumnyama, ubumnyama bukhulu kangakanani. Bukhulu kangakanani. Yabona ubumnyama obukhulu kusho ukuthi kunokwenzeka uhambe ibanga uzithi wena uhamba indlela kanti awuzazi uyapi. Ngenxa ukuthi uhamba ebumnyameni awuyazi direction awuyiboni direction. Kepha lowo ohamba ekanyeni yena une direction. Wonke umuntu ofunda iBhayibheli une direction. Angikhulumi ngokufunda iBhayibheli amavesi athize ngikhuluma ngokulazi iBhayibheli ukuthi umuntu udalwe kanjani. Umuntu ungene kanjani esonweni? Abantu bande kanjani emhlabeni? Abantu bamcasule kanjani uNkulunkulu? uNkulunkulu ubhubhise kanjani umhlaba? uNkulunkulu usiqale kuphi isivumelwano sakhe? Uzobe soqonda ukuthi uNkulunkulu izwi lakhe ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu before ayenza into uqala ayimemezele. Amen. Ithi fika into uNkulunkulu soyimemezele ingakho uNkulunkulu ngithi mina ungumprofeti noma kuthiwa abaprofeti kepha abaprofetha izwi lakhe. Amen. Yes Lord. Ngokuba uJesu ufikile waba umprofeti. Yes Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesu ufikile waba umprofeti. Hallelujah. Uprofeti izinto ekumele zenzeke zonke ziyenzeka ziyagcwaliseka ezinye zasezenzekile. Amen. So ke ngizichaza lokho ukuthi ke uma uhamba indlela yobumnyama awuyazi direction. Uma uhamba indlela esekukhanyeni kukhona ukukhanya ngokuba uyalazi izwi likaNkulunkulu uyazifundela ufundelwa. Amen. Ngoba mawuzovula iBhayibheli kanye ngoba naku uyesontweni inkinga leyo. Sonke lesikhathi sinye wenzani umbuzi lowo. uNkulunkulu ukwazi ukwenza excuse ukuthi ngibe emsebenzini ngikhathele. But ukuvula iTV nokubamba ifoni akwenza ukhathale musukhohlakala wena. Jesus. Abantu abangana amafoni kakhulu ngaphezulu kweBhayibheli ngisho namakholo. Amen. Lord Jesus. Abantu abangani kakhulu ama-computer ngaphezulu kweBhayibheli khona bekholwa. Abantu abangani ama-video games khona bekholwa bebiza ngabazalwane. Yebo bese kusuka eBhayibhelini nasemkhulekweni bayavilapha. Yabona ukuze sipheleliswe emngcweleni kufanele senze yonke into step by step ebhaliwe eBhayibhelini. Kufanele sifunde ukuzenza lezo zinto. Uma singazenzi isikhumbuzayo.
Ngoba singasakwenzi lokho kusho ukuthi sekuyaleka. Umuvila kusho ukuthi manje wena sewuyaleka. Ezintweni ezibalekile kumele uzenze. Sawubhizi manje wena uzifaka wezigcwalisa ngoba umnandi benyama uzenzela yonke into ezojabulisa inyama yakho. But lokho kuyikona kumele ukwenze okuzokhanyisa umzimba wakho ufitho ihlo lakho ngalokho okuzokhazimulisa umoya wakho awukwenzi khona ukwenza kancane ngoba ukwenzile wenze usuyenzelela nje uyabona ukuciciyela uyachibiyela akuyona indlela yokukhonza uNkulunkulu leyo. uNkulunkulu uthi uNkulunkulu onomona igama lakhe uthi usikhwele so uNkulunkulu onesikhwele naye. Befuna inhliziyo yakho kumele ithi-ke khonza uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke nangomoya wakho wonke nangengqondo yakho nangamandla akho wonke. Usho ukuthini lokho kwena? Usho ukuthini kwena lokho? Go ahead. Akakho ongakhonza amakhosi amabili. Yayizonto engishoyo. Yayibona into engishoyo ngiyayikhazi yesivesi. Awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Ngokuba uyakuzonda enye. Ngokuba ke ngalesikhathi-ke sokuchitha isikhathi esincane noNkulunkulu sawunokumzonda. Akudingi ukuthi uzusho ngomlomo. Isenzo esifakazelayo. Abantu abaningi bayakhuluma ngemlomo vele. Ngiyamthanda. Ngiyapha ngiyamfebela. Jesus, hallelujah. Yes, Lord. Yes. Ngokuba uyakuzonda enye athande Ngokubuza enye. yabona umuntu wesilisa lento amantombazane awutholana nawo awuwathandi ngokufana nomantombazane. Ngokuba ngasonke isikhathi ngokucabanga ngomunye umcabangelo okuthize. Same thing nomuntu wesifazane namadoda amabili. Akabathandi ngendlela elinganayo. Mina nomunye ucabanga lomunye. Mase ngalomunye ucabanga lomunye. Mhlawumbe ucabanga kakhulu lomunye akanandaba naye. Umbekile nje njenge-choice noma isithikiphaziso kume ngekho lo uzovala isikhala salo. Hallelujah. Same thing eniyenza uNkulunkulu. Nifuna ukumbhanga nezinto zenu. Sifuna ukumpintsha uNkulunkulu engathi yena indawo yakhe ayikho. Kepha ezinye izinto sinendawo yazo zonke. Zonke izinto ziyafitha kaxaka bese siziwa uNkulunkulu khona lezi zinto lezi ezenza ukuthi isikhala sigcwale. Anifuni ukuyeka ukufebe. Ngoba usaba ukulahlekelwa iboyfriend yale emhlabeni. Anifuni ukulahla izinto zokufakelwa. Ngoba usaba ukulahlekelwa ubuhle bale emhlabeni. Anifuni ukulahlekelwa ubuhle nodumo. Ingakho ngigcina amazinyo niwafakile lawo nto bathi ayithuni ufake nemigexo nipende izinwele. Ingakho ngicula ngayo yonke into ungcola. Nidumisa imali, nidumisa utshwala, nidumisa idakamizwa, nidumisa amantombazane. Nidumisa imali. Yabona uma bethi ucula umaskandi ucula ingoma yothando uthiwa usemzwele uthando. Akufanele nje uzucule umuntu wesifazane umdumise. Yes, Lord. Ukukhohlakala lokho ukhonza abantu besifazane uNkulunkulu bakhe abantu besifazane. Noma ngabe ucula iquiet noma iR&B ucula ngocansi ekamerweni wena ukhonza ucansi wena fundisa ngocansi. Lithi iBhayibheli masimhubele simculele uNkulunkulu wethu amahubo nezingoma zokholo. Bathi abantu bajabuliswa ingoma ezihlukanisa unyaka amakholwa uma kukhona into etrendayo noma engenisile ingoma engenisile bonke abantu bazobe besebenzisa yona ukuthi badanse ko TikTok noma benze izinto ko TikTok. But mekuziwa ngapha ezwini abantu ba-empty bomile kukhwaqa kholutho. So bengikhuluma kanje ngathi ngiyadelela kanti ngikhuluma iqiniso. Imphefumulo yenu yomile. That's why ngakwazi ukuxolela. That's why ngafuna ukuhlambulula inhliziyo zenu. Akakho ongakhonza amakhosi amabili. Akekho lo yedwa ongakhonza amakhosi amabili. Ngokuba uyakuzonda enye athande enye. Uzonda enye noma bese uthanda enye. Noma bambelele kwenye. Yabona bese ubonile isono empilweni yakho. So usizwa isono sosazi. Siyaxoxa isono, siyakubalekisa, sikubalekisela kubani isono? Sikusondeza kuJesu isono. Kanjalo isono besikufita kuJesu, sikufikela ukuthi wena sikususe kuJesu. Isono sisela ukuzodlala nawe. So besizokubamba sikubambele ukuthi wena inhliziyo yakho ibopheke.
Bese kubopheka inhliziyo usathana useyaseqedile ngawo. Ngoba usuzoyiphila lempilo esebumnyameni. Noma ungathi uyakholwa uzama umntshontsha uzovela ngokuba usho uNkulunkulu konke okwenziwe kumnyameni kuzakudalelwa ekukhanyeni. Akukho okufihlakele phambi kwakhe. So asinakufihla lutho. Lutho lokuncane lo lutho but kumele bonke sikwambule. Yes Lord Jesus. Hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi ke kwincwadi yezenzo usahluko 5 kunabantu abadayisa umhlaba. Abantu benikela konke abanako. Bakwenze kufihlakaleni bagcina okunye ababekudayisile. Kepha wafika azambula izwi kulaba benze okungafanele. Benze okungafanele bageza iselo lokho bafa yabashiya imphefumulo yabo. Ngenxa yokuthi abahlambululanga olembeza babo nenhliziyo zabo. Ngokuba uma bengathandi ukwenza lokho abakumele bakwenze, kwakumele bangakwenzi. Lokho ukuthi baqale phansi ba decide baceba amacebo ukuthi ayisomsa lokushiye lokho. Kanti benikwenzelani ngokuthi nifuna ukwenzela isonto? Bese nizojika endleleni nithi hayi cha. Lezo zinto lezo abazinaka abantu, lezo zinto afundiswa ngazo. Hallelujah. Hallelujah. IBhayibheli lithi umuntu ongasebenzi uza kulamba. IBhayibheli lithi singasebenzeli ingcebo yasemhlabeni. Uzongitshela ukuthi wena manje iBhayibheli yaziphikisa abele njalo. Noma uqondo kumele ube nako ukuze wena understand lokho okusho iBhayibheli. Kwani uzohamba endleleni ngokuqonda ukuthi iBhayibheli likhuluma ukuthi mesingabeka ingcebo emhlabeni masingenze ubugebengu ukuze sicebe emhlabeni silahlekelwe ingcebo yakho phezulweni. Ngapha ukuze sipheleliswe emngcweleni uthi funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Bese kuthi zonke lezi zinto ziyakunezelelwa. Akusho ukuthi uhlupheka emhlabeni singabe nalutho. Akaze kusho njalo eBhayibhelini. Ingakho iBhayibheli kwincwadi yokuqala kaTimoteyu sahluko 6 noma sahluko 5 verse 17. No, sahluko 6:17. Yala abacebileyo kulelizwe lamanje. So kule emhlabeni khona abantu emele bacebe. Futhi uNkulunkulu wakhuluma kwincwadi yathi Deuteronomy wathi abantu abahluphekayo ngeke baphele emhlabeni. So anginakuzikhathela ukuthi ngifuna ukuba ngakuphi. Ngizozama ukusebenza ukuthi ngibe nakho lokho kufanele ngibe nakho. But ngeke ngize ngilahle indlela yokukholwa ngenxa yokuthi ngifuna ukuceba. Ngeke ngize ngithwale ngenxa yokuthi ngifuna ukuceba. Ngeke ngize ngibulale ngenxa yokuthi ngifuna ukuceba. Ngeke ngize ngidayise iziwasho ngenxa yokuthi ngifuna ukuceba. Ngeke ngize ngiguqule ivangeli ngikushumele enye into engekho eBhayibhelini ngenxa yokuthi ngifuna inzuzo. No. Yala abacebileyo kulelizwe lamanje ngokuba bangakhukhumali. Bonke abantu abacebileyo zonke izicebi sizitshela lenye kulo eBhayibheli. Maniyeke ukukhukhumala nokuziphakamisa nokuzitshela ukuthi nina nikho konke ninakho konke. Bangathembeli engcebeni. Musa ukuthembela kulokho obambelele kona nalokho nako njengamanje. Bangathembeli engcebeni engemiyo. Ngokuba le ngcebo othembele kuyona ayikho ayimile. Kepha bathembele kuNkulunkulu. Kepha ithemba labo kufanele libe kuphi? kuNkulunkulu. Uyasho ukuthi uNkulunkulu abangabi nakho ukuceba bahlupheke. No. Osicebisa ngakho konke. uNkulunkulu osicebisa ngolwazi. Thina sisimele ukuceba ngolwazi lwaNkulunkulu. Bese ucela ngolwazi lwaNkulunkulu wena ke manje. Uma ucela ngolwazi lwaNkulunkulu bese uceba nangomnotho emhlabeni uzokwazi ukuthi ke wabele abahlwempu. Ngokuceba ngoba uNkulunkulu ukunikele leso sizathu lengcebo nayo ukuthi wena ube usizo kulabo abangenalo usizo. Amen. Izinto ezifundiswa eBhayibhelini. The same reason ngithi mina abazalwane mabahlale eBhayibhelini. Hallelujah. Khona sakhuluma ulimi lunye. Khona soba umqondo omunye. Hayi ngikhuluma izinto engazokuthi zintsha emandlebeni akho. Manje wathi uyalivuma levangeli. Wena wathi uyafuna ungena emanzini. Amen. Thatha iBhayibheli lakho. Livule. Qala from incwadi yokuqala kaGenesis. Ufunde mawuhamba endleleni unguhlangabezana nezinkinga ubuze. Isona sizathu ngithi qala lapha yakhona uzothi mawuhamba endleleni mawuqhubeka sikwazi ukuthi sikunyuse sikhuphule ulwazi. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Sebephendukile. Base beqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Nasekuhlanganeni. Nasekuhlephuleni isimo. Nasemikhulekweni.
Ngabe usakwenza lokho wena? Ngabe ubukwazi lokho wena? Mawukwazi yini esikulovisile manje? Mawuthi nawe nje ngiyabona ungakholelwa bona. Yes, Lord. Yes, Lord. Khuleka. Amen. Qinisele esifundisweni. Qhubeka. Hallelujah. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 6 verse 27. Go ahead. Verse 24. Akakho ongakhonza amakhosi amabili ngokuba uyakuzonda enye athande enye. Yes, sir. Noma bambelele kwenye adelele enye. Yes, sir. Ningekhonze uNkulunkulu nomamona. Ngeke sikhonze uNkulunkulu nemali. Ngalokho ke ngithi kini ningakhathazeki ngokuphila kwenu. Singakhathazeki ngokuphila kwethu. Ukuthi niyakudlani noma niyakuphuzani. Nangomzimba wenu ukuthi niyakwembathani. Nanemzimba yethu ukuthi lesayembatha. Ukuphila kukukhulu kunokudla nomzimba unesambatho na. Nangumbuzo ukuphila kukhulu yini kunokudla noma kunesambatho ngoba ukudla kuzophela emhlabeni. Nalempahla esiziqoka zizophela emhlabeni. Yapha ukuphila kunako kuphela kona. Uyayizwa into engishoyo? Ukuphila kunako kuphela kona. Zonke lezi zinto esizisebenzisa emhlabeni sizibona ukuthi siyazidinga manje. Ziyaphela sisala emhlabeni. Yapha ukuphila kona akupheli. Ngikhuluma ngokuphila noma ngoba uzesihogweni uzokuphila ufela khona. Yes, Lord Jesus. Manje ezulwini uyophila phakathi yokhazimla noNkulunkulu kwaphakathi yoba inkosi ube umpriest kanye noJesu ube indlalifa kanye noJesu. Hallelujah. Hallelujah. Kwaphakathi. Bukani izinyoni zezulu ukuthi azihlwanyeli. Yes, sir. Azivuni. Go ahead. Azibekeleli ezinqolobaneni. Nokho uyihlo wasezulwini uyazondla. Lalela, inyoni ihamba imini yonke ihamba idla. Ayihambi ithatha ukudla ufaka isidlekeni iphinde ibuye ihambe ufaka isidlekeni. Iyadla usuku nosuku iyadla. Amen. Yakha nje isidleke sayo sokuthi ibe nendawo yokulala. Yes, Lord. Bathi thina sisebenzelani kuba nengcebo. Lemhlabeni sifuna ukuyiqongelela ngithi. Lord Jesus. Kepha kuNkulunkulu asiqongeleli. Lord Jesus. Kanti thina sinikwe amandla ukuthi ke sikwazi ukuzenza zonke izinto. Amen. Amen. So maqongelela emhlabeni. Ungaqongeleli ukuthi wena ubuse emhlabeni kuphela. Qongelela ezulwini kakhulukazi. Yes, Lord. Ukuba uma ke ezulwini ucebile, lemhlabeni uNkulunkulu uthi ubusisa umsebenzi wezandla zakho. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. That is why iBhayibheli licacisa ukuthi ke ningazibekeli ingcebo emhlabeni. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngoba emhlabeni kukhona ukungcola nokuntshontsha namasela nokugqwana. Hallelujah. Kepha ebale ezulwini. Ngoba noma kuthiwa lezi zinto nazo emhlabeni ziyalahlekela, uyazi ukuthi ucebe kuphi wena. Ezulwini. Hallelujah. So asingeke silahle ukuceba kwasezulwini ngeke ngokuceba kwasemhlabeni. No. Bukani izinyoni zezulu ukuthi azihlanyeli, azivuni, azibeke ezinqolobaneni. Nokho uyihlo wasezulwini uyazondla. Nina kanizidluli kakhulu na. Thina sizidlula kakhulu izilwane zasendle. Because uNkulunkulu usithe asibuse emhlabeni. Uthe sobusa phezulu kwazo izilwane. Uthe sobusa phezulu kwakho konke okudaliweyo. Kepha thina sesibuswa izinto ezidaliweyo. Kepha thina sesikhohliswa izinto ezidaliweyo. Ubucwebe, imali, ubuhle, izimoto, ingcebo yalemhlabeni. Ubona abantu abaningi befuna ukuhamba ngezimoto ezamasondo emhlabeni. Ubona abantu abaningi befuna ukuhlala emzini abazo ayidesign indlela yakhe ayiqeda akhohle ukuthi leyandlu ngeke azangcwatshwe kuyona ngeke azaphile okwaphakade. Kepha ngapha embusweni kaNkulunkulu uyashoda khona. Uyashoda futhi kakhulu. Akakaze ahlala plan ukuthi yabona ngabe ngizongena kanjani ezulwini. Yini into awukwazi ukucabange lokho ukuthi okuyikuphi okuyikona okumele ukwazi ukuthi ungene ezulwini. Bathi ukuzuza ube nemali, ukuzuza ube nemoto, ukuzuza ube nendlu, ukuzuza ube nomfazi. Uyaplana konke lokho. Kepha kwasezulwini wena uplan. Futhi awucela lutho kuNkulunkulu. Abezayo bezocela uNkulunkulu bacelela lokho abakufunwa yibona kuphela. Kepha bona ukuba bayenza intando kaNkulunkulu qha abafuni ukwenza. Hallelujah. Kumuphi kini ongelekela ebudeni bakhe ingalo ibe yinye ngokukhathazeka na? Ungayenza ingalo yakho ukuthi ibe yinde ngokukhathazeka kwakho kusho ukuthi ungakwazi ukushintsha isimo esesidaliwe ukuthi sibe yisona ngokukhathazeka kwakho.
ukhathazeka kuletha lento ekuthiwa ke umzwangedwa ngesingisi bathi ke i-stress noma i-depression, ingcindezi. So ingcindezi iyenza wena uzizwe ungekho semzweni wokuthula. Umzwa wokuthula ukuthi lento ethi uJesu ke amukela isimo njengoba sinjalo. Qondana nezinto zosuku, ubhekane nazo. Akasho ukuthi ziyeke lezo zinto ungafocus kuzona. Ngifuna ungikhombise eBhayibhelini makhona incwadi ethi uJesu ke ungenzile ukuthi ohlala ugoqa izandla konke ngizokusolve. Ngiyafuna lokho eBhayibhelini. Ukuthi ubani wathina makhona fanele sihlale sigoqa izandla sikhuleke kuzongena imali ngaphansi kwesicaba. Ubani wathi thina fanele singayibeka imali sokwakha izindlu ngaphandle kokuthi ke sizakhe sibeke imali. Ngifuna incwadi esikhuluma ngalezo zinto. Uma singekho ke ngiyafuna ukuthi si-understand ukuthi uthini uNkulunkulu. Uthini uNkulunkulu? Nikhathazekelani ngesambatho na? Ukhathazekelani ngesambatho na? Qaphelani. So, yabona indaba yokuthi wena u-afforda impahla ka100 rand. Usebenza umsebenzi wokuholela u1000 rand. Ufuneke wondle, ufuneke uthathe owezizidingo, but ufuna ishirt ka2000 rand. Ungani buy for 6 months. Just ukuthi ube nalo. Ukuphi uqonda lapho? Lowo ogqoka lezo zimpahla noma kuthi uhola ama1000, khona abantu abahola ama1000 like 50,000 ngenyanga. Ugqoka impahla ka100 rand ukuze umbone. Wena ohluphekile ufuna le mpahla lejeso labantu ababigqoka labantu abalombali. Yabona izitolo ezikhona emamoni banjayisela impahla ezibizayo baze baninekele nendlela yokuthi ningene kwi-contract yokunebhaya, you lay by and then you just keep paying, but ukhokhela into engakubona. Mawufa ufana lesasikweleti ufana neyempahla leya engakubona. Ungazange uzigqoke uyigqoke ngenhliziyo ngoba yini uyakhala. Ingakho kuthiwa balekela umoya wokufisa izinto ongenazo. Hallelujah. So manje uzongitshela ukuthi wena mina ngifuna ukugqoka iNike ngifuna lesicathulo ngizosibekela imali. Uyabona ukuthi uyazimosha. Azimula moya ngcwele. Hallelujah. Kukhona impahla lemgaqweni yabona lebhanki lasemgaqweni. Yes Lord. Understand no tie ngawuphiwa. Yes Lord. Isheshe igqokile lasemgaqweni ngathenga eCape Town. Ibhlongo igqokile ngathenga ngo100 rand eCape Town. Amen. Amen. Anginendawo ukuthi uthini. Yes Lord. Zongisiza ngani ukuthi ngigqokile impahla ezibizayo. Ngazi advertise impahla ezibizayo. Ezibizo 40,000 rand, 120,000 rand amawash. Ngiz advertise but bengezona zabo. Yebo ngihambe emgaqweni abantu babona ukuthi mina ngicelebrate. Hallelujah. Inkohliso. Nawo uhamba emgaqweni ufuna abantu bakuthathe njenge celebrity. Ngifanele TV. Ngagcwala ama-billboards ezitolo ama-catalog. But uJesu uthe hamba ufunda indlela engiyiyona. Yes Lord. Hallelujah. Zonke lezi zinto bengizitsha ubukhazikhazi basezweni. IBhayibheli yakhuluma ukuthi uJesu walingwa ngobukhazikhazi basezweni. Wathi uSathane akaguqe phambi kwakhe. Mina ngimguqa uSathane mina. Bengimkhonza uSathane because bengithanda impilo yobukhazikhazi. So ungitshela ukuthi wena usajabulisa ukuthi ugqoka impahla yakabani, impahla yaba nayinamsebenzi. Ungajabuleki ungakhohliswa abantu abawusaziwayo namamodeli abakhangisa impahla. Abakuzona ezabo. Nalabo azidesignayo sihlele futhi most yazo kuma wardrobe. Azithengiwe lezo impahla. Ungakhathazeki ngeimpahla. Nikhathazekelani ngesambatho na? Yes sir. Qaphelani iminduze yasendle. Yes sir. Ukuthi imila kanjani? Imbali zasendle zimila kanjani? Yabona mawuthiwa bese kuyi bathi yini intwasahlobo. Ubuka imbali ngendlela ezinhle ngaye entabeni nalezihlahla. Ngapha ukuthi kudlula ihlobo lozozimbali suke ezingasekho. Yes Lord. Okusho unalezi impahla ozifunayo uzohamba isikhathi isiphelele isikhathi. Ezona leyo. Hallelujah. Glory to God. I understand. Lord Jesus. Yabona yonke into oyithandayo emhlabeni lesikhathi sayo. Yes Lord. Yes Lord. Imoto iyafika manje iyinhle kuwena uyayibonisa styleni. Nempahla esestyleni, iselfone esestyleni. Ngapha bazokhipha ngaphezulu leyo. Sesiphelile isikhathi salokho. So umuzo zilibazisa ngokuthanda lezinto lezi mosha isikhathi sakho. Uyazi uyasimosha isikhathi sakho. Mzalwane, glory to God mosha isikhathi sakho. Hallelujah. Umzalwane ufaka izinwele zokufakela namhlanje zisiliva. Kusasa sibomvu, ngalasuku sipink, ngalasasa sokuhlaza. Mzalwane, awubelong lapho, awufanele ukuba lapho wena. Hallelujah. Namhlanje umzalwane ugunde lesitayela. Ugundile eceleni wa trimmer.
wadweba umuqa, wapenda izinwele zakhe, wazipenda zamhlophe, wazipenda zabomvu, usesitayeleni. Lebo yonke into enza iyadlula. Kusho ukuthi akukho permanent, lokusemthethweni kuko konke akwenzayo. Uyaforsa, ufuna ukuhambisana lezinto ezihambisana ngazo sikhathi. Ingakho athi-ke umshumayeli yonke into ngaphansi komhlabeni isikhathi sayo. So uma ungaxela ezintweni ezihambisana nesikhathi ngokuba ziyaphela isikhathi sazo. Incwadi umshumayeli isahluko sesithathu ivesi lokuqala. Konke kunesikhathi sakho. Konke kunesikhathi sayo. Yonke indaba inomzuzu wayo. Yonke indaba inomzuzu wayo. Lalela, lethu wabona abazalwane nabantu basezweni. Bebeziphethe izipho zodwa. Kwiqiqi sebezifaka izipho. Kwiqiqi abasakwazi ukwasha ingubo zabo. Sebesabela lezi nzipho ezidaliweyo. Ngakusasa khona ezinye izipho ezifikayo. Sekhona ezinto ezingaka. Akusazona izindipho kuphela, izinkophe zokufakela. Uyacabanga uthatha imali yegrant, imali yengane uyohlala emgaqweni yokwenza izindipho nezinkophe. Jesus, hallelujah. Ingane ihamba ingadlili esikoleni. Uyakutshela ukuthi wena phela ubabakho akakodli. Uhulumeni uyinika nje ingane imali yesibonelelo. Wena ithatha le mali yesibonelelo, uyoqhubeza umoya omfebe ngoba ufuna ukubuka abafana emgaqweni. Amen. Yini abafana nabe nehlisa amaphente ezingane. Nambe nifuna ukulala nazo bese nizikhulelisiwe nizitshela ukuthi azikhephe zisu. Unamzuzoni osebenzayo ngalokho akushikashikayo na. Kwenzeka kanjani ukuthi wena uhlakaniphile lekhanda lakho ngithi uhlakaniphile. Ngini bayakutshela ukuthi akakwaba isikhathi sokulala. Wena uhambela nomfana obhema insangu lapha. Akasebenzi uyamazi naye uhleze elindile isikefu kubangani bakhe. Ngapha nje ngiyathandana ukuzalisa ingane, niyisaphi ingane emhlabeni ingasebenzi. Jesus. Bukuphi ubuhlakani bakho uma kuthi wena uzokwenza isenzo sokufaka enkingeni. Bezitshela bahlakaniphile baphenduka iziwula. Baphendula iqiniso kaNkulunkulu balenza amanga. Leso siyazikhuluma bepha abantu bahlangana bazizwa bepha bazizwa. Abanye abantu bathi ilimi ngoba sishumela against izinto lezi abazithandayo ezenziwa yibona bonke abantu. Into eyenziwa yibona bonke abantu akusho ukuthi ilungile. Basopha. Indlela ehanjwa yibona bonke abantu akusho ukuthi lo ndlela ivuthwa ukuhamba. Kunokwenzeka ukuthi nje lo ndlela ivuthele ukuhanjwa ngoba ihanjwa noma kanjani. Kepha le kuyona yona emele sihambe, uthola ukuthi incanyana yona incanyana uma uhamba ke nafuneka uzicwethe. The same thing sishumela kanje ngoba nathi kufuneka sicwecweke. Banike, bese uphinde uhamba unginike incwadi futhi yakhe uMathewu sahluko 5. Banike, ufuna sahluko 6. Oh, Matthew chapter 6 verse 20. Incwadi ngokaMathewu sahluko 6 verse 28. Go ahead, brother. Likhathazekelani ngesambatho na? Sesidlulile lapha. Verse 29. Kepha ngithi kini noSolomoni ebukhazikazini bakhe bonke wayengembathisile okomunye wayo. So uSolomon wayegqoka ecwebile ecwelekile. Kepha kukho konke lokho wayengamuhle njengalezi zinto ezakhiwe uNkulunkulu ngokwendalo. Ngoba zona zakhiwe uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwakhe. Ekubeni futhi uSolomon akaphelelanga uNkulunkulu. Angikho ke lapho ngilektheni ke ngeke uzihlobise udlule ngalendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Ukuba ayikho into engendlela emhlabeni. But izinto ezimbi ile zinto lezi ezakhiwa abantu abazikhonzayo zimbi phambi kwamehlo kaNkulunkulu. Ugqoka iwashi lika 50 rand, 30 rand. Omunye ugqoka iwashi lika 1.5 million. Kepha isikhathi siyafana. Yes Lord. Wena ukhathazeke ngokuthi ngelinye ilanga ngiyafisa ugqoka la washi ngiyalithanda ngifuna nami iRolex. Yabona ama rap artist afuna ukuchoma ngama Rolex nama chains nama golide nama diamond amaningi nama silver. uNkulunkulu bakheke yilapho. Sebenza impilo yakho yonke wenza konke okusemandleni ukuthi uphumelele ukuthi nje udrive noma ushayele iLamborghini. Bese emva kwalokho ukhiphe iphiko ke so uyazibona so ufake nezibuko ezinkulu ezisitha ngisho ikhaya. So uyazitshela ke manje ukuthi uphumelele empilweni. Kepha deep down emphefumulweni wakho ufike. Ngale moto uhamba ubutha konke ukufa kokufebe nokudakwa nezidakamizwa. Ngokuba ukunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu. Ngokuba unake izinto zenyama. iBhayibheli yasikhuza ngokufisa izinto zakamakhelwane. Ngisho umfazi kamakhelwane. Ungalingi lokubhekana nomfazi womuntu emehlweni. Ungakulingi lokuncokola izinto ezingathi ishu nomfazi womuntu.
iBhayibheli liyakhuza lithi ungakulinge ngisho uphuze ngisho iwayini emfazi womuntu. Yes, Lord. Yes, Lord. Lokugilisa lesifubeni sakho ungazifika kanjani. Do you understand? Hallelujah. Uma uNkulunkulu embathisa kanjalo utshani basendle. Yes, sir. Obukhona namuhla. Yes, sir. Ngomusa buphonswe eziko. Ngomusa ingakho ngithi nale fashion ekhona lemhlabeni. Namhlanje khona kusasa isekho sekukhona enye efuna ukucover yona. Akayi kunembathisa kakhulu nina. So akufanele sikhathazeke ngezinto ezingenamsebenzi. Sifanele uqina kupho okholweni. Ngoba uNkulunkulu lokho ebelesela ukuthi thina sinokholo oluncane. Oh Jesus, yes Lord. Hallelujah. Angibaze bathi wathi nathi sikhulise phela usifake lo kholo lo. Amen. Athi uma ngase ukholo lakho lufane nalesihlahla lesi. Yes Lord. Yes Lord. Bathi a mustard tree yini? Senape ngesizulu. Ukholo lakho uma ngase lifane nesenape. Ungathi mesukhulu ukholo lakho lukhule lizobe likhulu incane senapha imbewu yakhona kepha ke isihlahla sakhona mase sikhula sikhula ngaphezulu kwazo zonke izihlahla bese kuthi zonke izilwane zigijimele khona. Lord Jesus. Hallelujah. Gcwalisa lapho brother bese ngifuna ukuhamba kule ncwadi yaMathewu sahluko 5. Uma uNkulunkulu embathisa kanjalo utshani basendle okukhona namuhla ngomuso obuphoswe eziko. Yes, sir. Akayi kunembathisa kakhulu nina enokukholwa okuncane. Angeke na anembathise kakhulu. Nabo futhi enyini. Akasho ukuthi na singafuni uNkulunkulu ngeke simbathise. Uzobonelela impahla ezongena ngaphandle. Uza kusembathisa. Into umoya engcwele angayifuni ukuthi sizifunele izinto nengcebo ngokuhlakanipha kwethu. Ngokuba lapho kuza khona ukukhohlakala. Senze izinto eziphambene nezwi lakhe ukuze sithole imali. Senze izinto eziphambene nezwi lakhe ukuze sithole ingcebo. Uthi singakwenzi lokho ngokuhlakanipha kwethu. Ngokuba yini? Siphuma endleleni yokulunga. Uthole umsebenzi wokuthi uqamba amanga ngento ongayazi noma ngento ongeyona ngoba ufuna umsebenzi desperate. Uvule imlenze ngenxa ukuthi ufuna umsebenzi. Ulala namantombazane ngokuba kwesikhundleni sokuthi wena uqasha abantu wena. Jesus. Ukhuphula umuntu esikhundleni ngenxa ukuthi wena niyathandana. Ayikho ke into elungile lapho. Alikho iqiniso lapho. So umoya engcwele uthi ukwahlulela kwakhe makube phakathi kwethu sikwenze ngalendlela yena ayiyona. Ukuze sikwazi ukwahlulela ngalendlela uNkulunkulu ahlulele ngayo, kufanele sazi isahlulelo sakhe ngokweBhayibheli. So thina abantu ke singamakholwa, ingakho ikholwa ligijima lefuna isiwasho. Ngoba sifuna umsebenzi. Ingakho abafundisi benibambile ukuthi wozana ama-CVN banthandazele. Ingakho beniguqisa phambi kwayithombe banibeka emakhandeni bathi senibusisiwe. Ingakho niyakoshembe liyonikelela isibusiso. Ngoba nitshela kanjalo. Yes. Ingakho ubona upresident befuna ukuvotela baya koshembe ngoba kugcwele abantu abangakholwa okuzenzisa kaShembe. Yes Lord. Befuna amavoti bahamba bafuna namabandla amakhulu. Roman, Luther. Babonakale khona nabaphathi bakhona. Wena ujabulisa ukuthi upresident umuntu ofana nawe. Mina phezweni lakho ngeke zeze la. Siba u4. Yes Lord. So 5. Hallelujah. Uzokwenzani na ufuna amavoti? Hallelujah. Futhi sishumela kanje. Yes Lord. Ngeke zeze la. Repent. Bathi namabandla amakhulu bayeza khona. Uzuthwe naye uJacob Zuma usonto eNazaretha. Akasonto eNazaretha uJacob Zuma. No. Ngabe unesihluthi. Yes Lord. Yes Lord. Ukuthi abamnotha bambheka bonke laba president bafikile kaShembe. Yini abaletha kaShembe? Abantu. Uma nangu bahlangana nobani uMbushiri, uMphoro. Uyesona naMphoro ngoba kukhona amakholwa lapho angama ayimpumputhe. Yes Lord. Yes Lord. Bayofuna khona amavoti. Oh, ZCC. Lalela. Le ndlela esihambayo yomngcwele eyabangcusana. Kepha le ebhujiswe eyabaningi. uJesu akazabiza abantu abaningi. Uthi noma ekhuluma kubafundi bakhe kuba kubantwana bakhe kaIsrael. Kwincwadi eDeuteronomy athi anginikhethanga ngoba nakunimaningi. Noma ningcono kunabanye abantu. Nginikhethe ngoba nibancanyana. Ukuze mina nginandise nginifundise lokho kuyikona. uNkulunkulu ngisho ethumela uba uGideon
ethi ke athi angifuni nibe baningi ethi hlukanisa ukhipha abantu abasaba baphinde ekhaya bese bahambile bayekhaya bese siye hamba futhi emfuleni abazofika emfuleni baguqe phansi bakhotha amanzi ngolimi uzobajikisa labo bazofika bawakha amanzi beze emlomeni yibona abazosala nawe kwasala abantu engithi abangu 300 wathi ke yibona abantu laba ngoba angifuni nje nizilwele nizinqobele uNkulunkulu konke ukwenza ngamandla akhe so uma sikholwa singcosana kodwa sihamba ngani ngeqiniso sihamba ngempala so angisabiswa mina ukuningi babantu mina nakanye angisabiswa ukuningi babantu kubaningi kuba right imfundiso esihlukanisayo incwadi izakhe isahluko 14 verse 12 go ahead kukhona indlela ebonakala sengathi khona indlela ebonakala sengathi ilungile kumuntu kepha kuphela kwayo kepha isiphetho sayo indlela yokufa kunendlela vele lizihambayo libo ukuthi hayi usondela ngosibaningi ngeke ngihambe uhlala nabantu abancane kanjena mina ibandla lami ngifuna ibandla elikhulu lisanda kwenzani ibandla elikhulu qedela incwadi yaTimotheo bese siyahamba yaMatheo bese siyahamba sekuncwadi incwadi ngokaMatheo isahluko 6 verse 31 yabona mina ngendlela engifundisa ngayo ayikho into engayikhasisisi that's not Jesus ayikho into engayikhasisisi ngenzela ukuthi wena understand imibhalo ukuba angifuni uRobert ukuqonda hallelujah angifuni kancane uRobert angishumayeleni mina angishumayeleni udumo angishumayeleni ukuthanda wena angishumayeleni mina ukuthi ngithi mawushumayela ukuthi yazi ke wangihlaba umxhwele no glory to God no Jesus hallelujah be glorified Lord shumayela mina ukuthi kulungise umuntu ongaphakathi kwena futhi akumina ozishumayela ngokuthanda kwami ukuba nami ngisho ukuthanda kwami ngabe nami ngintshela indaba ezimnandi zonke izinsuku engithanda ukuzizwa ngabe ngimala kuphela i-hour ngingangitshelanga nje ukuthi phenduka ngekufithe lo moya vele abafundisi bena abanifitha wona but ngiyi-opposite ngimelene nalowo moya ngegama likaJesu Kristu go ahead ngakho-ke ningakhathazeki nithi siyakudlani ningakhathazeki nithi ukuthi siyakudlani noma siyakuphuzani noma siyakuphuzani noma siyakwembathani noma yini siyakuyigqoka ngokuba konke ngifuna ungizwisise futhi konke lokhu abezizwe bayakufunisisa ngithe mina ke uNkulunkulu ngifuna ungilalelisise ngicela ukuphila ungilalelisise futhi uNkulunkulu into angayifuni ukuthi thina sithembele emandleni ethu uma sesithembele emandleni ethu senze izinto ngokuthanda kwenhliziyo zethu eziphambene nokulunga kwakhe njengokuba abantu basezweni bezenza lezi zinto ngokuqonda kwabo nangemfuno zabo bangenza noma ngabe yini ukuze bathole impahla zokugqoka uyayintshontsha impahla zokugqoka uyamntshontsha ukudla uyayintshontsha imali uyabulalela imali udayisa umzimba ngenxa yemali yakhe ubulala ingane awuthwala ngazo ngenxa yemali abantu bezizwe bazifuna lezi zinto bayazenza noma kanjani ingakho behamba izangoma behamba izinyanga funisisa befuna nje lezi zinto lezi zengcebele emhlabeni bathi uNkulunkulu ke ngoba nabo bonke abantu bezizwe bayazifuna lezi zinto yes Lord ngokuba konke lokhu abezizwe bayakufunisisa bayakufunisisa ingani uyihlo wasezulwini ubaba wethu wasezulwini uyazi uthini niyakudinga konke lokhu ayikho umuntu ongafuna ukuba nemoto awumuntu ongaba nemoto uqale kusiwe no ayikho umuntu ongafuna ukuba nemali awumuntu onemali oqale kusiwe thiwa uthando lwemali luyimpande yakho konke okubi hallelujah Lord Jesus ukuthanda izinto semhlabeni ngaphezulu kaNkulunkulu ukuqhelanisa nobani uNkulunkulu hallelujah kodwa funani kuqala awuphinde futhi kodwa funani ini kodwa funani kuqala kunjani kodwa funani kuqala uNkulunkulu uyasifuna zonke lezi zinto kepha uthi kuqala funani umbuso kaNkulunkulu kuqala akaze kusho singafuni lezi zinto lezi ngikhombise le Bible ukuthi singafuni khona ngikhombise mhlawumbe khona nakho Bible lakho bayankosi samukele Bible lakho liyakhuluma lezi zinto lezi brother mina hallelujah kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe khona
konke lokhu zonke lezi zinto lezi kuyakwenezelwa zonke lezi zinto lezi kuyakwenezelwa nina. kunendlela yokwamukela izinto ezinhle uNkulunkulu ungaceba emhlabeni ube nakho konke, but as long kwenze lento ekusho eBhayibhelini kwincwadi yaTimotheus yokuqala kaTimotheus ahluko 6 from verse 17 ikhuluma ngokuthi bonke abacebileyo bayale ukuba bangabeki ithemba labo kwingcebo engamile, yaba mabathembele kuNkulunkulu okuyena osicebisayo ngakho konke kwasezulwini. 6:17 starting from verse 18. Benze okuhle. Mabenze abantu abacebileyo mabenze okuhle. Bacebe ngemisebenzi emihle. Bacebe ngemisebenzi emihle. Baphane. Bese bafunde ini? Baphane. Bese bafunde ukupha. Akusho ukuthi abalahle konke abanakho. Babelane. Bese bafunde futhi ukwabela abantu abanhlwempu. Besibekelela. Bese ngokwenza lezi zinto uzibekela isisekelo esihle ukupha nomusa kwandisa wena indawo nengcebo ezulwini. Sesikhathi esizayo. Lezo lonto leyo. Ukuze babambe ukuphila okuyikho. Ukuphila okuyikhona ukwabelana emhlabeni. Akukhona into kufanele ahlupheke. Ekhona umuntu onakho. Mawukuthi unakho umuntu ezocela umjikisi uthi akabuye kusasa unesono. Mawunakho kusemandleni akho siza. Nginikeke lencwadi manje kaMateyu sahluko 5 from verse 24. Shiya lapho umnikelo. Uhlehla uqale from verse 23 ngoba yona lebe ngifuna siyichacise kahle futhi nakhona ukuze sizohlukana kamnandi. Ngakho ke xa uletha umnikelo wakho ealtar. Uma uletha umnikelo wakhe ealtar. Ukhumbule lapho ukuthi umfowenu unamagqubu nawe. Uma kukuthi khona umuntu onenkinga nawe. Shiya lapho umnikelo wakho phambi kwealtar ungaqala unikele. Uhambe kuqala. Bese kuqala uhambe kuqala. Ubuyisane nomfowenu. Ubuyisane uyohlambuluka kumfowenu. Andukuba uze unikele umnikelo wakho. Ukuze ke uzonikela umnikelo wakho. Shesha uzwane nolwa naye. Shesha uzwane nalowo olwa naye. Sesendleleni. Sisake endleleni lemhlabeni sisake endleleni. Ngokuba uma sesifile sesiyokwahlulela. Manje sisake endleleni ukuthi uma nginazwana ngosini ngithi bosi mfowethu khona engikwenze noma khona ukwenza engakuthandi ngicela mfowethu ukuthi lokhu sikhulume ngakho. Methi ke Brazil angifuni ukuyikhuluma londo leyo. Angikwazi sengathi bright awusabe uzozama ukukhuluma nobrother ngosini. Methi angifuni ukuzizwa lonto. Brother samukela. Brother mina ngidlanizeni mfowethu. Nangu brother ngosini, brother ngosini simo sikanje. Akusakhulumi nasekukhuluma bona manje. Methi cha Boshiwe emhlabeni. So mina fanele ngifunde ukuthi ngifunde ukulungisa mina. Lalela iBhayibheli lilungisa umuntu ngamunye. Akusho iBhayibheli melungisa omunye wona right. Wonke umuntu fanele kulungiswa. Umuntu makwenza kabi kulungiswa wena. Mawenza kabi komunye umuntu kulungiswa yena. Kanjani na? Kufanele abe nendlela yokuthi I react angazi ngalibiza ngani ngesizulu. I react kuleyo ndawo leyo ukuze ke aveze ubungcwele noma ubumnyama. So uma mina ngiyenziwa kabi ngiveze iside ubumnyama mina ngiba nje umoya lo muntu awulethayo kumina. Uyangithelelela. So simele ukuthi sifunde ukuthethelelana nokuhlambulukelana. Shesha uzwane nolwa naye. Shesha uzwane nolwa naye. Nisasendleleni. Funa olwa naye akunikele kumahluleli. Manje yabona lolwa naye yena uholela kuphi? Yambo? Lolwa naye uholela lapha ya kumahluleli. Ufuna nje wezokufaka nomoya, ufuna nidonsisane niphekesane, nize nifike kumahluleli. Umahluleli usiyabona nobabila nizwa. Bekungani kungabi khona phakathi kwenu ozozehlisa. Wavuma ukuthi wena azokufaka lo moya kuphi yakho egameni lami. Hambani nobabili lapha nobanga lapha kumnyama endawo omnyama lekhona khona ukukhala nokugedla kwamazini. Umahluleli akunikele esikhonzini. Isikhonzi uyokunikela kwizingilosi umahluleli athi thatha lo nimfake lapha ya. Uphonse etilongweni. Bese ufakwe lapha ejele. Ngiqinisile ngiqinisile ngithi kuwe. Awusoze waphuma khona. Uthi Jesu awusoze waphuma khona. Awusoze waphuma khona. Uze ukhiphe ifadini lokugcina. Ungakwazi ukukhipha ifadini lokugcina ukesihobweni. Hallelujah. Ungakwazi ukwenza lokho.
Ungakhokha kanjani esihogweni uhlule ukukhokha lemhlabeni? Amen. Ngokuthethelela nokufunda ukuthethelelwa. Amen. Bazalwane, Lord Jesus. ngiyanikhuza. Funda ukuthi uma unenkinga nomuntu hamba kuyena uyokhuluma naye. Makhona mengakuzwa ngibize nami ngikhona. Sixazulule inkinga. Ngoba thina abazalwane sifanele ukuhamba ngokuthula. Lo moya wenzonke nokudonsa isiswana nobuyaluyalo umoya kaSathane lo. Akekho umuntu ongagcikeki, akekho umuntu ongadini, but iBhayibheli lithi ungoni. uJesu wadinwa. Wathi kaningi edini uJesu. Lona manje into ukuthela uNkulunkulu isakhona. Ulaka lwakhe yini longezwa kwethu. uNkulunkulu uyicasula ukungazwa kwethu nongakholwa kwethu. Njoba athi ke mina lapho umuntu kuyisabatha bathi ke wababuza ukuthi kufanele nomuntu alashwe noma ayekwe noma afanele umuntu ahamba ayoyiyekela imbongolo yakhe iphathwe emgodini ngesabatha akekho amphendulayo. Yamcasula lo nto leyo. Ukulabantu abanandaba nokuthi kusindisa umuntu bona abanandaba nawo umthetho kaMoses, umthetho kaMoses. But understand manje lo muntu uze ngomusa. Abasabona isikhathi sokuvakashela ngokuba bahleze ebumnyameni. Nathi bazalwane singabanjwa yilo moya loyo. Ngiyawukhuza lo moya lo ngegama lika Jesu Kristu. Thina sibizelwe ekuthuleni thina. Sibizelwe othandweni. Uthando simele ukuthi silipractice, sili-exercise. Nika incwadi yezenzo 2:38. Uma kukhona nemibuzo akeze azongibuza. NgeBhayibheli. Mawufuna ukuza kumina woza leBhayibheli. Ungezi wethu ungezomlomo wakho. Vula iBhayibheli asambe ngeBhayibheli. Kwazi siyazikhuluma ezinye izinto but ilanguage noma ulimi leBhayibheli nakho konke okubalekile kumina ngabe siyakuthola. Asikutholi ngoba sibambele lokho sikubambile sibona ukuthi hayi lokho kuphelele. Funeka silwazi ulimi leBhayibheli. Moya ingcwele uzokusinika isambulo asinike ukuqonda. Uma sifuna nje ukufunda nokuthobeka phambi kwakhe. You understand? Hallelujah. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Basebethele. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli. Madoda abazalwane. Siyakwenze njani na? Wayesethe noPetru. Phendukani. Phendukani. Yiloyo naloyo abaphathiswe egameni lika Jesu Kristu. Kukho kuthethelelo kwezono zenu. You understand? Khona niyakwamukeliswa. Ukuze kwamukeliswe isiphiwo sikaMoya Ingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu. Esabantwana benu. Esabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Wanezela wafakaza nangamanye amazwi watheni? Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. So mase uthathe isinqumo sokuthi usendise kulesizukulwane esiphambeneyo. Uyakusithumelela umniningwane kule nombolo oyibonayo ku screen noma uyakusithumelela umyalezo noma lokho ofuna kwenzeke egameni lika Jesu Kristu ukuze sithethelelwe izono zethu. Ngokuba ke manje sinikiwe isikhathi lesikhathi asinazo esiningi. Asazi ukubeka kwaJesu kepha yena uthi uyabuya. Konke akuveza uyakuveza ukuthi uyabuya. Ngesibonakaliso nangemmono esebusuku uyaveza ukuthi uyabuya. And ebuyeni kwakhe kuzoba buhlungu ukubona bonke abantu noma ngabe kuthiwa uyikholwa kepha uma ungahlezi kwiposition yothando likaNkulunkulu ngokweqiniso sizoba nenkinga ngoba solahlekelwa amakholo amaningi. Simele ukuthi simfune uNkulunkulu ngezinhliziyo zethu nangakho konke siyikho ukuze sithole yini ukuphila nensindiso. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga manje naphakade. Kulabo abafuna ukubhaphathizwa bazosithinta kule mininingwane noma ngabe ukuphi eSouth Africa usithinte uNkulunkulu siyocela ukuthi asenzele umusa senzele indlela sikwazi ukufinyelela kuwena egameni lika Jesu Kristu. Brother Minenhle osolo umkhuleko bo egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga Nkosi ekseni. Siyabonga ekseni uNkulunkulu engcwele Yesu. microphone njani brother? uNkulunkulu engcwele ekseni siyabonga Nkosi namandla. Siyabonga Baba izwi lakho. Uthe liyaphila futhi linamandla Nkosi. Siyabonga Nkosi namandla ukusenza uNkulunkulu engcwele izitsha zezwi lakho ukuba ke Nkosi lifundiwe izwi lakho Nkosi namandla. Sikwazi ukuthi silalele Nkosi engcwele. Siyabonga ekseni Baba ukusipha usuku elithi izwi lakho usuku leli olenzile ngakho ke siyakujabula ngalo. Siyakuthokoza ngalo uNkulunkulu engcwele siyabonga ekseni siyakuthobela Nkosi. Siyakuthobela uNkulunkulu namandla ekseni siyakubonga Nkosi namandla. Sithi Nkosi engcwele impela akekho njengawe
Nkosi engcwele impela akekho ongafaniswa nawe Baba sibonga umusa wakho Nkosi sibonga nonomhawu wakho siyabonga ekuseni uNkulunkulu engcwele sifisa nje ukuthi sikubonge Nkosi namandla lisakhona ithuba Nkosi sikubonge Baba kukhona ukuxokozela ongaka emhlabeni Nkosi engcwele Baba impela baningi abadidekile baningi abalahlekile Nkosi uNkulunkulu engcwele ayikho lula le ndlela Nkosi namandla kepha-ke uthe wena sithembe wena Nkosi engcwele uthe wena babusisiwe othemba labo linguJehova uNkulunkulu engcwele kusene ngakho siyakhuleka phambi kobuso bakho siyanxusa-ke siyacela Nkosi othe wena masicela Nkosi konke sicelayo kusenzela siyacela Nkosi namandla ukuthi usize Baba impalo yakho Nkosi usize uNkulunkulu engcwele usiphe ukuqonda Nkosi usandisele Nkosi ukuqonda khona sokwazi ukuthi uNkulunkulu engcwele sihambe indlela yakho ngokukhulu uqotho nanokukhulu ukuthi sazi Nkosi uqonde futhi ukuthi senzani siyacela uNkulunkulu engcwele ukuthi usikhanyisele ngabanye Nkosi impalo yakho Nkosi kube yinto Nkosi ebusa inhliziyo zethu lithi izwi lakho Nkosi lelizwi malingasuki enhlizweni zenu kepha mandlinze ngalo ubusuku nemini Nkosi ngakho ke siyacela Nkosi ngiyazicelela nje Nkosi nami uqobo Nkosi usukhona usulalele ngoba uthe wena ababili abathathu abahlangene wena uNkulunkulu engcwele yakufika ube nabo ngakho Nkosi by faith oh Lord we believe oh God ukuthi unathi ke ngiyacela egameni kaJesu Nkosi siyacela Nkosi namandla ukuthi Almighty God wena uthe wena Nkosi you are not the author of confusion ngakho ke Nkosi namandla ngiyacela siyacela Nkosi namandla ukuthi ke masifunda ke nezwi lakho usiphe uqonda uNkulunkulu engcwele siqonde Baba siqonde uNkulunkulu engcwele impilo yakho Nkosi nalapho okosibambeke khona Baba sithembele wena Nkosi ngokuba uthe wena igama lakho nguthembekile usho nje encwadini yesambulo wathi igama lakho nguthembekile Baba siyacela ngegameni kaJesu Kristu Nkosi ukuthi ke kube nathi Nkosi ube nathi uNkulunkulu namandla usigcine okholweni kuthi lapho khona sivuka Nkosi inkinga Baba sithembele kuwena sibambele kuwena uNkulunkulu engcwele udumo lonke ke sikubuyisela kuwe siyakubonga Nkosi uJesu siyakubonga uNkulunkulu namandla siyakubonga uNkulunkulu wendalo yonke udumo lonke likufanele Nkosi izibongo zonke zikufanele Nkosi mana njalo Nkosi engcwele udumiso njalo bajazwe kwelihle igama likaJesu